isikole esibalekile. Kodwa manje kumele ukuthi siyeke isikole. Cabanga grade 9 ka6. Mabesho bethi umfowethu ubethongane efuna imali esheshayo. Yonke lento eyenzakalayo ekholakala angikholwa nje ukuthi sengithola umsebenzi. Kwenzakalani la? Ingane zikho zeqe. Azikho ingane. Kade ngisasho esesingalezi ngane ethunja ngakini kodwa ngiyiphoyisa. Capital sinenkinga yenhlalo manje. Njengamanje kubuya ingane lana uzongitshela ukuthi abangani babo bathunjiwe. Sibiza ngempembe. Uthe uthola umsebenzi kumanqele logistics. Ngicela uyeke lonto mnganami scam leso. Yebo serious? Cha nje makhosi ngenkulu inhlonipho kungidakelwa lokho. Khuleka ma ngeke ngize ngiphoxe. Futhi ngiyajabula ukuthi ithemba lakho libeka kumina. Ngeke ngiyathembisa futhi. Angifane nalaba mina. Ababuke nje. uNkulunkulu mfethu, brother God. Cela mfethu ukuthi ubusise lobu bugebengu lobe siyobenza.